Nina bakaPhunga noMageba, nina beSilo, sehlelwe olukhulu thina njengesizwe, kuphuke insika okuyiyona nsika yethu sonke. Sishayeke ingozi engeqiwa ntwala njengoba iSilo Samabandla sesithule. Sifuna ukuzwakalisa ukukhala kwethu nokudabuka kwethu nobuhlungu obusiphethe ngoba sihanjelwe ubaba wethu, ubaba wesizwe, ubaba wethu sonke. Kulukhuni ngisho ukukhuluma ukuthi singathini, sikhungathekile ngoba iSilo besiwubaba wethu sonke, siwumeluleki wethu, siyikho konke esicabanga ukuthi izinto ezidingekayo kumzali noma kumholi. Siyakhala sonke, sikhala kakhulu kanye nendlunkulu yonke nabo bonke ubukhosi bethu ukuthi silahlekelwe. Sinjengomuntu odingayo esentabeni engazi ukuthi uzoshona ngaphi emyedwa elahlekelwe yikho konke abenakho. Sizosala siba yini nina bakaPhunga noMageba ngaphandle kweSilo? ISilo esiye sathola ithuba lokubusa isikhathi eside kangaka ngesikhathi esinzima sisacindezelwe kulelizwe uma singena esikhundleni sokuphatha isizwe. Sahlangabezana nezinto eziningi ebeziyizinselela ezinkulu esilweni. Kodwa sakwazi ukukhula sadlondlobala saba ngangey'ntaba, sakwazi ukulibusa izwe, sakwazi ukunqoba iy'nselelo eziningi ebelibhekene nazo. Sihanjelwe umfundisi wethu obethi uma ekhuluma ngaso sonke isikhathi asifundise ubuntu, asifundise konke nje esikudingayo. Sesizogijima siye kubani siyothula okusikhathazayo sithole ukududuzeka na? Awu, nina bakaPhunga noMageba, sigazwe inxeba elimbi, kubuhlungu ngaphezu kokwenza, akuchazeki. Sithi ke Ndlunkulu nesizwe sonke asilaleni ngenxeba ngoba uMdali uthatha isinqumo njengoba ejwayele ukuzithatha ebesingeke sivumelane naye uma ubethe kithi uthatha lesinqumo. Kodwa uma sekwenzekile siye njalo sithi okudalwe inkosi asikwazi ukukuvimbela. Okwethu ukubhonga emswaneni, sithi asilaleni ngenxeba sonke, sibuhlungu. Siyafisa-ke ukuthi njengoba isilo sihambile kube khona ukuthula, kube khona nendlela esizokwazi ngayo ukwemukela lobuntandane esingena kubona, sikwazi ukuthi sithi njengoba isilo sesithathe uhambo lokugcina singakhathazeki endleleni, singahambi siqalaza emuva sizwa umsindo, kube khona ukuthula nokubambisana phakathi kwethu sonke. Sithi awu lalani ngenxeba nina besizwe sika Phunga noMageba. Ngiyabonga.